Usukuzwa njalo kungasekudelele ngoba kukude kunami. Uma kuseduza kudelela ngiyafinyezana ngapha. Kunjani? Kunjalo singasaphela. Hayi, sishipite khona. Khona ngidlule bona phana emazina seJordan. Ngempela. Ngidlule lapha eRome, eItaly eRome. Kodwa usasho kani uthi isandla kancane uthi ayikhunzile kokudluza ungene. Ngene kwethu, yabona nje lokafika lapho nefowethu futhi necala kelizele lapha liyathembisa ngase luwinwe ngiyabuyela nge-18 kuSeptember. Awu. Manje loba nini lelo cala? Icala likhona la eAmerica. Awu. Khanyani phela nyakazisa kodwa ngiyathembisa impela izoqonda. Hayi. Ngoba ke impela ngoba phela nami ngilapha ku life nje nalabo abafana onhlaka ngithi mina awu ngiyeza kuthiwa bathi basuka lapha elungwaneni lapha edrobheni bathi UK umshile lapho uact uba upresident wamabhengi. Impela mfowethu njengoba uNkulunkulu esipha amandla nebudget noma engenayo ibudget kodwa kubalekile ukuthi amandla sibatshengisa abantu ukuthi awakonofela ukuthi kuyoze kufena umuntu omkhulu kuyoze kufena if you really trust yourself enough kubalekile ukuthi ungabi nayo ifear yokushiya omunye umuntu kunjalo khona nginakho ukuyisolo okuncane ngoba abathethwa bakhulisa ilembe ubukhosi babujwayele manje ngibone esembethe ngezingwe sekosiwa sekuphahlwa ubongwa uactor athi mina yabona akusho ngikazwa sibhobo ngiphesheya ngelapha emkhulu kubi lapha yobonga ngibuyile phesheya. Hayi cha bangithi nje ngiyamshayela manje ukhala ngebudget UK ngoba uthe umshiyeka nalutho awumshiyeka na budget. Kwa mina ngina-budget imkhulu ikhali yonke budget enginayo. Ngakho-ke UK makukhona kwenzayo emphakathini ngiyojabula ngoba nami ngisamile ngizama le elokhunjaneni eWestern Cape ngiyohlangabeza abafana ngizama nami ngithinta iy'nsizwa engiy'thembileyo zathinteka zaba nonembeza umfowethu laphana oMelusi Foundation uManxiza we-Business Forum umfowethu lapho uLthuli ebethintwa insizwa oGajo lapha ney'nyanga zakhe zahleleka nawe mkhulu awuzange usale kukho konke lokho. Kunjalo ukuthi isport uyasazi kunjalo-ke ngisho ukuthi nami nguzamile ngangamandla ami bafowethu nami ngi-athenda iqala elibucayi la ngiphinde futhi ngizoceba uhulumeni wase-South Africa emphefumulweni wamakhosi kanye no-president abaphatha izwe kudala nabaseliphethe manje abahlangene la e-United Nations ukuthi asihleli kahle izwe lisengcupheni lingase lithathwe isibongo. Hawu ngazi uhamba into ebaluleke kangaka into enkulu phela leyo kodwa amabhinqa ayazi leyo nto leyo. Ayazi noma engayazi awuyibamba ngendlela akusiwe inyama la iphethe hayi kodwa-ke ngengezwa manje ngishayelwa ezinye insizwa bathi asisiqaqe lesi sikhundla singabe sisaphuma la empangeni asisakufanele ngoba usuvele wasidayisa wagqoka ijazi lalena ayifulegi lalena phesheya lapho khona lasemelika bathi usekudlile uTrump bathi ukudlile uTrump ifleke leyiqwaka mhlonishwa ifleke lamamelekane akazahlulwe umuntu amamelekane namanje asanda kubhomba iRaqi ngicela ukuthi mangibuya nami ukhona uTrump angiphathise khona ningethuki niqaba ngishwa lunyaka uzoqhuma ntavane siye zangifelele isiqobo sigwele uphathe ugcwele manje. Cha bo mina ngithe ngiphathe kabi nengethusayo lapha eSouth Africa sinama AK
sina mafolofolo labantu baphesheya lapho khona sengisabela nje mabethumela umcibisholo sufela lapho ukhenga kasaphinde fune nezikhundla ngoba bekafanele umshiye naso yedwa inkinga ngithe osuka fekabe bawuthumela umcibisholo umuntu nokuthula nawavukela yekho akufuneki ukuthi busho abona naphazeke amapala kwebezele lapha hey kanti lezi ingodo izinto zathonzelanga amafutha akhe ngizotha ubebhize tungasabuyi ufuna ukusikhuluma hey isihlalo wezinto isihlalo washiya kumuntu usaphila ndoda engeke ewatayisi mana kuhlebele ngane yakwethu ngiyacela nawe umshashane chitho futhi cha ubuya ni mana uKBs manje kuthiwa uyaphasa lapha emthathuze kuthiwa ungasabuyi umcibisholo usuke Iraq kuze kuwe ngqo efuna usaniphatha mana ngizobe Washington kusasa ngizokwenza show yokuthi uthaku nyamkhitaza abese president party South Africa nemphathi imizakalo bhala ukuthi K hayi phone bakuthi phishi yabona lapha khona nje manje ukukhuluma kanjena akasahleli kahle esitulweni njengami usehleli ngesinqa ekweyikhuluma kanti besethembile kodwa futhi mana-ke washaya amaphutha abalulekile mngane yakwethu inkinga uvele wangeqa mfethu uyabona ukuthi indaba yelobolo yabona ukuthi umfo wanyambosa bafethu uyasho ukuthi bakhulisele badala labo bantu bona bazalile bona abantu balikhulisa yabona indaba amalobolo yabona amalobolo akuthi anyambosa mfethu ngizongithinteka uNkulunkulu wami bafethu ngoba mina into ethi ukugana nokuganwa ayikho into engihlonipha njengaleyo kunjalo nje abantu umehluko phakathi omuntu nesilwane ilwane zonke zasekhawonina umuntu ubhilonga endodeni kunjalo hayi leyo nto leyo yena sekuphela esenza sibe wonkulunkulu lento ethintileyo lobona okay engathi ngaqala kuya besibonelo isilo sambe naye nawe mfuthu bekhona sithi ukwehlisa izinga lelobolo ngoba ngeke bayeka abantu ukutofela bazolokube bebazalile abashana kunjalo ngoba nje phela manje abantu abaningi nje umuntu usehlulwa ukugeza umzwendoda nje ukhipha incomment yakhe nje emithisile ngoba inkinga sebeze bathu ezinye igodi sezekothwa kulotsholo ngeimbuzi into engazange siyayizwe thina uzokuthiwa kuyogeza umzwendoda ngembuzi uzokuthiwa kulotsholo ngeimbuzi ezo6 umfazi athathu ukuthi awunanti izwe lifa sekuba kwamayihlalele nje ama-sit down yabona lo muntu ama-sit down enziwayo lawa hayi kwasiza wathi wafisa ushembe wathi abantu abaganane wathi uma behlulwa ukuganana bahlanganise emzini washembe ukuze into yabo bavale umhlangano behlanganiswe abantu bahlale ngokumthetho nangokwesibusiso bangazali bume njengamahashi nezinyamazane kunjalo hayi kunjalo hayi kodwa ke bengithi mina ungamphuci ngolesihlanu umnikeze ngcono noma inyanga mhlawumbe yena kodwa bathe abantu uzosokana ngifanelwe ngomabhulukwe ngoba nje ulapho phesheya nje bengithe mina akafune azobolwa ngenkomo special mhlawumbe uzobuye uzothi ubuya usefuyile okay uzumshiye nane-sponsor ndoda mana mfethu mana ngane yakwethu khona into phela wakhohlwa ukuthi nawe sizwane 100%. Wena vele uyangimoshela izinto lento enzayo mfethu ngiyakela okay umuntu omnene ngicela ngoniwa hey nginomhlangano naye ngolesine ntambama ngizokhuluma ngalesi sihlahla mana uyazi ngizobalula ngiyacela ngizobalula hayi
3 seconds. Mina njalo mina nginyanga njalo. Ay, sala sai. Ay, nginomhlangano noKheza. 1 second. Ay, isikunda la sambili ukwazoshisa isikunda empangeni sikhona sizinsizwa ngaba ngeke angeke ke ngizothatha kuseni siyabonana ntambama kusasa mina ngizoba 1 second. Hayi cha kodwa bekufuna ukuthi ungasithatha ngolesihlanu isikhundla ukumyeke noma inyanga. Hawu futhi uthe omunye umfana okay unenhlahla uzumshena nemoto ndoda umshene sponsor. But imoto ze-state samabhenci. Hey Sabantu mina ukuthi abuse ama-state resources abuse. Mina ngenza iphutha. Akekho imoto ze-state aziye kwi-state. Kodwa yena ngiyacabanga ukuthi ngoba umshile nje naye uzoba neplan yakhe ngoba isishona phansi ihuta. Hawu Uloke ishaya udu. Okay. Irobot. Hey, uyajabula. Uthiwa kumabrayi ngapha ngasemakhaya ulongana umweli isihlalo uthiwa usumweli esandleni uthathe phansi isihlalo. Uthiwa uthathe phansi isihlalo sokuba upresident wamabhenqa ngithi mina yeke kusazoliwa la. Mana mafuthu mana ngicela ukufonela abantu bangapha nje. Hayi isihlalo saphuma empangeni kodwa ndoda ayitla. Awungakangishayela uTrump ngathi lo ndoda ungayilaleli nakancane Trump. Noma ngizothinta uPutin manje. Wathi ngathepane sekusuku lapho noma kusemini. Kusemini. Athimbo. Hawu. Asibukisa la live. Ombuzo. Kusebusuku noma kusemini? Kusemini. Hawu. Nesikipa sakhona. Hawu. Usengangale impela manje mongameli. Ubatha ngishilo khuzane ibhayi lakhona. Uhlati besaskedele. Bingelela abantu mongameli. Bingelela abantu mongameli. Hawu kusemini. Hawu. Yabona ulele la. Ebini wapha. Utri isikhathi ngapha. La kosha u12 la. Manje mina ukulala kwami ngiyakubhula ngizwe igazi ngithatha ngikubeka sekulelwe ngekhaya ngiyangathi thatha sana ngathi yaphuma zivalwe zonke izitolo haze ngibondeshi usukhulumile ungani eAmerica la. Yabona lento yokulanda eSouth Africa ne. Bathi abantu usukhuluma isAmerica ngale manje. Bathi abantu usukhuluma isAmerica ngale. Phela ngingangani mina lapha ngafika ngakhansela ngazama. Hawu. Ngizama motherfucker. Kanti njani sesefana. Kusho ukuthi ngalesikhathi ekwele noNtshatha ngalezi yakhathi. Ngalezi yakhathi. Ngalezi yakhathi sawela noNtshatha. Imbuzi. Balindi. Yazi uNtshatha nje angifuni ukukhuluma noNtshatha ngoba uyadabukisa lo muntu waNkosi yami yazi. Utsho kanje? Hayi. Uyadabukisa. Hawo. Nawo bethanda babengale Mana-ke kusasa ngiyobonana nalo mbhemu lo
uthi baby lo oculele ngoma lo. No. Asizubona soba online naye. Sesixhumene. Lo shayile ngoma le kalumfana lo uzwide. Umaskandi udlala ubi lapha phesheya. Hey, ukhona umuntu DJ lona owawiswa ibhanoli ubani Black Coffee awuzungiqhumana naye. Hayi no shela para no nekwatsho sandleni nekwatsho. No usazena lo yathi. Lo munye kuthiwa umkhukhwini ke. Ubani? Ukhona umkhukhwini naye uDJ lapho phesheya. Hayi kukhuluma abantu abazoqhuma amabhala lapha phesheya. Hayi impela kuzwakele kuthiwa leli cala olihambele icala elinzima kabi. Icala elinzima futhi dinga ihlazo enzima kabi. Hayi uyabona impela uyabona mina bengizofika nengane yami ukuthi makwenzela libheja leli cala ikwazi ukuthi ingqondo ngiyibuyisele iyolusale umantombela usekhathele kuyijuma. Usho kanje? Afuse gisini igaleni. Kodwa manje ungichazele ukudla kwakhona kunjani kuyajwayeleka kanti ngoba uvela ubona ukudla kokuhle ethombeni uthi uyadla into engahleki. Kuzokharwe njalo. Hawu khona ngisukharwe nje. Wembuzi inja ufithi isile kumbombo. Ngizobona mobani. Asikhuluma iqiniso. eAmerica nje izokana mobani. Ayi kodwa mangathi ungikhulumela naleli khehla lokuthiwa uTrump. Ukumbuza nje lona ukuthi lalimchaphazelani mongameli wase South Africa limguqisa. Uthi inja. Into nangiyenzi yodwa. Ugebe uyashomekisana uthe angithi angivele ngihile nje inja yodwa umlungu ngiyule ngempama lapha. Kuyaboshwana ke lapho phesheya. Ngathi khumbula wethu. Nalifona Cha bafonelani kulafi nosinqa semfene abantu. Hey manini hawu. Banomona abantu bangibona ngikhuluma nawe la kulafi lokhu befone njalo ngithi mina kodwa bakithi. Mara bakona kanjalo kanti i-group call inle. Hayi phela ngoba lokubesha nje phela abantu ilokhu bengishayela. Kodwa mina ngicela uqiniso wodokotela. Nje bese kuba umehluko, wena nomehluko. Nezinye izizwa nje ezimbala la ngisayingunithi ngoba kusayingunithi. Ngiyaphinda. Ubani kodwa lofuna ukuthi Nkosi yami? Kodwa insizwa zoyivakashela nje ngisawifunda ingqondo. Hayi kho inhloko ikhona lapha inhloko. Awubusisa phela labafana. Badlala la endaweni yomlazo. Hawu. Wathatha impilo yami wabali. Hayi uyabona ngiyayibusisa lo ngoma othi ngasophana. Ubungathatha ngani kodwa bomfana kodwa kuphathele isikhwama. Ukhumbula okhozini namuhla.
ayikhumbula okhozini mana ngomfowethu ngiyacela ukuthi ube khona lapha kunala ngomhla 20 hayi ngicabanga ukuthi mangicela upresident ngizoba khona kodwa bengakangithinti unala ngeke kunala bathinte bonke abantu ngoba i-weekend uyangcwaba unalo uhlelo awumchazele lo mpendulo okuphendula ngayo sicabangeni Eutikuletsa pele omunye umuntu. Ewani silapho kwaJaiva bathi iintula abayijwayele bona ezamathole zaso zadlula imoto zamathole abathatha ezimnyama ishumbisa mthizeni awuseyobeko Ay bathi iintula ezitshaka ngako le ndawo mayiqhala How Kona lapha kwaJaiva kwaJaiva Hayi lo amcimbi waba nesasasa elikhulu kabi lapha na waba nesasasa elikhulu kabi nenkosi langa kuba Jaiva usithole wabonga wathi hayi abafana endaweni isizwe sakhe ebenza kahle kakhulu mfethu impela asikhuthaze dokotela ngiyabonga kakhulu nawe mfethu ukuthi lokhu ikhuthaza into ezinto asiqhubekeni ndaba mfethu nje ibudget ikhona noma ingekho hayi kodwa ibudget lene yamabhinqa ngokomthetho kufanele ukuthi kube nomhlangano akufuneki upresident engabi nawo ibudget upresident kufanele benebudget ebenominister bakhe bonje ulongana ukhenje bekufanele ukuthi umbeke lapha ezimalini kodwa manje ingeke engathi ungambeke bominister wamaphoyisa ngeke ngempela lo ufuna nje yabona nje phela nami mangikhuluma iqiniso mfethu nami ngiyibokile ingozi ngayibekela ukhowami uGoje Mantashe Mana ngikhathe njalo lo phathi kodwa ngicela kufanele Now usibekelo wakho awumchazele nami bekufuna ukuyibekela wami uGoje Mantashe wathwa ngokuzayo nami ngiyothoza noma uAngie Mosenga uthi kanje nami ngikambini uRamaphosa akangahlali bedwa bakithi hayi kunjalo khona kunjalo kodwa nje phela phatheke kabi mina ukuthi uzoxhashazwa nje umfana wale ephesheya womlungu afika guqa umongameli wami leli khethe lidala leli khethe nene wode ngathi zenyoni ubani leli khethe liphethe phesheya uTlabo wamguqisa awamguqisa phela kodwa ingoba vele phela wayengekho umuntu owazi ubusizwa lapha engeke isizwe akwasipho lapha hayi nami ngasho ngathi awushode ngathi lo wakufona amakhakhaso odwa hayi into engizayisho nganga kwethu ukuthi dokotela uyafuneka umkhankaso noma ngabe saphawula team play ngomhlaba asibe khona isikhwama samabhinqa kube khona no minister wakhona nongqongqoshe wakhona siusiza umphakathi hayi vele esinayo kabi vele nje mawubuya le phesheya uma nje mfowethu imthente ise eKinshasa kwi Peace Festival eCentral Part of Africa moGilima bahambiswa yimina lapha how yabona ngiyakushayela bakhilima ngakhona osaleyo bebehamba washo ukuthi ke wathi kubaleke into ethize osaleyo wathi usafuna ukushisa impepho ekhaya usaliwa wathi usafuna ukushisa impepho hayi undolo usathi awungeke ngiyepheshe mina ngisana kuthola isoka how Kanti uphatheke kabi uyagula uGadagana uthi bamlusisile yena uyiqhumu yena kana ndoda ngambona lapha uGadaganda nginabo lapha eWestville ngambona nje lengane lena ingane eshaya ingoma kwathi kunyakaza indlu wabona hayi la ihamba yodwa lengane ihamba yodwa futhi yogcina yodwa ngoba iyothatha ijongo
eliqinele ukuyibalance kanje. Hey. Ngoba lapha uyabona lapha kufuneka istamina esizali, istamina lapha siyafuneka la. Hey. Ngezwe mayihlaba laphana ngithi ukuthi ze ngokwanyakaza kancane umhlaba ngathi ukanda ngempela lo. Awucabanga isihlabanini nobabinini. Hawu. Sithatha good night. Siza nje kungaphushiwe. Hey. Phushiwe isihlabha. Siza. Ay, webona bengithi mina awubuye sizohambela lama province awu9 ngesibheke manje ngoba kuyafuneka ngempela manje kube khona minister kube khona neemayor lapha ezantsi kube khona namakhansela ngoba njengo president nje lento ivele ibe official ngoba libehluliswa abaphathi abasiphethe nemisebenzi ayikho mfowethu qedile uyabona mfowethu singanqokole sidelelane sikhulume yonke into esiyithandayo vele sine stress para sisebenza yabona hayi ngabe bana ngibeka iflag kanjena nje nami wena uzibi ikhohlela zakho ngoba siyahlekisa sithi izami ngoba nami sengikhathele ukuthuka uzanefa bethi ukhanda lebosha Pela bizarre. Hey, don't try to get far. Hey, well, hey, asikayikhulumi lento ukuthi sikwazi ukuhlela eSouth Africa simele thina ngoba ibatatazela kuma nje bephuza ithi abanye lapho o minister kubona ngathi bayasha. Hayi ngendluzula sithina amabhinqa azoba i-sub government asiluna muntu kunjalo senze umehluko phela emphakathini kunjalo kungena imisebenzi ngoba lapho nje phesheya abafuna ukudlula eSouth Africa bafana nabantu abafuna ukudlula eAfrica angona eBurkina Faso lapha hayi ngake angona eBurkina Faso lapha hayi ngake impela hayi abehlaleni phansi emadoda ngempela lento engikhulumayo sesichaphazeke kakhulukazi lapha nje eSouth Africa xhashazwa kakhulu eSouth Africa kusafanele ukuthi ngempela le ndaba yokuvota ke kuvele nje kukhethwa abanumzana beyindawo kulama province awunana sazi ukuthi baqotho bayakwazi ukumela abantu ngoba thina basifuna thina ushaya ngo250 singakwenza lokho hawu ngisho kusasa phela kahle ena sithule nje ngoba siyabuka nje ngisho kusasa hawu ngisho kusasa angani nje amaphoyisa engafika egcishe nathi nathi remote enginiwe uSamzi ngaphala awubukisa abantu remote awubukisa abantu remote awubusi remote hey ngithi mina buya lapho zothi ufika lapha sibe nomhlangano ngoba le ndaba yokuthi siyovotela amanye amadoda agcine mayisehlele ngasinaki mina ngikhathele manje ileyo nto leyo kodwa leyo nto leyo akufuneki sibatshele usuku nani siyohlala phansi sohambela zonke insizwa ake sibone ukuthi iSouth Africa sikayisa kanjani phambili ngoba ingane esizalayo zizokhula zisiphimisele ngamathe izwe selihambile izwe lidayiswa ngabanye abafana singazi thina ube ngoba niphesheya nje niqaqwe ngabele ngiseniyosayina nje sekungasafana sazi ngoba thina silapha ngifike nguthuthele ngizodlula khona eRome lapha ukuthi kuwelana kwesapho mfowethu ngiyacela mfowethu ihambe silanda amazwe amandla emazweni omhlaba sibuye siphilise izwe kunjalo nje uyabona nje ngempela ngale nje ukuthi siyajoka ngale nje ukuthi siyajoka siyadlala abantu ena sebekhathele ngabantu ababodwa abenza ubuqhitsima abanye besivalele ngaphandle bedla imali ngazodwana uthoni nje sinamathalente sifukuza ingane bavele beqamba manga bathi bayifaka ibudget yodwa usubona sebe izithu zabo sezingaka le budget thina lutho lokhu nje silindile nje
Sisethembisa nje ukusethembisa seGold ethembisa. Selokishini ethembisa nje ngoba silokhu sikhuluma nje. Ayingeke buya singasemfanele ke hlaleni phansi madoda ayingeke buya. Awubheke uyazamula manje ushinhloko lapha eSouth Africa ulambile. Ushinhloko usulambile manje. Bekhuluma ithinta amakhosi. Ithinta labengihamba nabo abangivikela ophuthwini. Ukuthi ngathunyi uphuthu. Inkabi ikhokhele kumanje. Zantata azazisha ama-airport ngoba ikitebe yazi airport. Zantata azazi ukuhlangabezabo. Hayi kufanele ukuthi bengakwenzi lokho ngoba kuyafana noma bengakubulala ngeke bethole lutho. Kufanele ukuthi phela isibhamu sikaqhumi isibhamu sisivimbe isibhamu makhola kolakale khona kuhlalwa phansi kukhulunywe. Yona ehlula noma sengafa njengomgubeni. Ukufuna amathi sabane ngabe la. Hayi uyawehlula namanje. Manje ke hayi awubuye ehlale phansi. Mina mangihlabile ufike sibayeni uthi hey laba la engathi umphakathi usheshe wafika kule ndawo kanti zingane zami nje. Hayi yazi. Awubheke umfana dese Cape Town amaqaka lakhe ngithi mina longani isondo lelongani lenje hawu. Bafana cishe wayibulala ingane singasafana awubheke umfana amaqaka kanjani namantseze umfana. Awada utshenje ngibona qhaqhaza awulani sholo awubheke mina umfana ngibona amaqaka lakhe amnyama kanje uhamba eCape Town etiyeleni. Ngizolokhuza sokhuluma nawe kodwa ngicela ukuphathele lefleke le qhaka ibalekile. Hayi liphathe. Senqethile. Aliphathe hayi ukuthi abantu abaningi bebevele bengafuni vele siphathela bonke ukuyadula la kodwa ngizophathela inkunzi ngoba impi inqoba ngethi abanqobi bethu banye USA. Hayi kunjalo nami kodwa sikwenze kahle kodwa mana ngifundisa umnyaka ngizoqinisa olwandle lwana ephinde futhi ngilifake emfuleni lwana bese ngilibhuquzise ehlabathini yana bese ngaligezi busuhamba bese ngidiza kahle ayizo ubuya namanye amandla ke lapho uzogqilaza impela ke hey uzogqilaza uduke manje How? Ngikuhluzile mina ithatha thami uwe sengu3 1 second. Hayi uyazi ukuthini okay hayi kabuye kusasa ngizokwenza ukuthi ke sihlanganeni ekuseni ungamshiya nefa nawe uthi ubeka abhlungu lapha. Hawu oba hey ngizokuthiwa inkomo iyakhala leni olundi inkomo kuthiwa iyakhala eminyangeni ngifuna ukuvula ivala kuthiwa iyakhala inkomo ithi wo iyabhonga kuthiwa ithi ngulahlile uthi kunase mfana ngithi mina hayi akulahlanga umude kakhulu wena. Uyabona kuma acting yaqala ukubekwa komuntu akhuluma into ephina kanje phethu ngendaba kaBabukhumbi uNkulunkulu wami nangindaba kaJabulu ufokalanga hayi bafethu manje umuntu awadliwa kwaZulu. Okay so far so good. Ungabuki amubaba. Hayi kunjalo. Hayi kodwa hayi ayiyacosha le nkabi indoda. Inkinga labantu bese ngikhohlwe umuntu baphulisile. Manje leyo nto lephela sinolimaza mayuthi. Ngizobehlula kahle. Hayi uyabona nje ngoba usushiye ngapha isikhundla ayikhohlwa abefana ukuthi uvele uyiguqise manje usilande hey unelo ngasithatha ubaleke ngoba ngeke usabuya lo. Awu uyabona nje uthi wahlala esihlalweni sakho uwe ubheke phezulu isihlalo sakho awukhe usesithethe. Kwamoto leyo into yesazosiwa ye-intelligence. Hayi uyabona impela uyabona. Uyobheka ukuthi awekho nama-record akuleyo moto. Hayi kodwa ke engicabanga ukuthi wenze nje ubuqhawe ngoba nami ngikathi ngiyilena ngamshiya uMabalengwe ngoba uprovile ngoba ngithe mangibuya ngapha
wathotha kaselaphi usekhanda umuntu ukuthi ube mhle awungathi hawu kanti umuntu wenza kahle wathi manje uyangibona senginjani hayi cha kusami ngikhonzele phesheya ungathi wemchunu futhi ungathi phela ukudla kwakujwayele ngoba uzongcolisa imbhede lapho phesheya usiphoxe hayi ayikho ke ngongithinteke lapho ungikhonzele ko 50 cent lapho hey usiqetha bani hey bafowethu bengisakhuluma nopresident lapha wamabhenci manje ke upresident wamabhenca uphesheya ushiya ukhe lapha manje ukhe uhlala la empangeni ukuthi ungake thatha ihlalo asibuyisele kusinqa sempaya nesizathu ezikhuluma kahle lento ekuseni nokhe ngoba manje ingcono bethwala umshini nebudget umshini nethawula manje ithawula ungasidlula indoda kufanele ukuthi unikezwe indondo lamaplanga sihlale sinikezwe ukuthiwa siyahlonishwa ngoba sasishaya inqindi bengayinqaba ngihambe lo mcimbi leyo kodwa ke hey fanele kodwa uphathwa insizwe njengokho insizwe esuthayo nensizwe ehlayo uphathwa umuntu olamba uvula umuntu nje ukuthi shwathi phansi usinqa semfana usefuna manje asisizivula iqembu kodwa thina sifuna iqembu sifuna nje thina ukuthi sivule inhlangano yamadoda abalekile sizokwazi ukuthi abantu bekwazi ukuthola amathuba omsebenzi sikwazi ukuthi izwe libumbane naye futhi simakhe futhi usinqa semfana makho lapha kana anyathela khona sikwazi ukuthi abuyisane nalabo bantu ngoba mina sengilahlile ithembe eSouth Africa bafuthu kubaholi bethu lokho nje ngizonitshela nonke le South Africa ubuholi base South Africa bama politicians asiphethe ngilahlile ithemba lokho ngavota ngizange nje ngize ngithole lutho lokho ngavota akukho nje ngingakuthola nginabafana mina abafana bakhile lapha bashaya inqindi abanye ngibabeke eGoli abanye ngibabeke eThekwini ngobhizimu nje ehle eThekwini nginomasipala lapha bami nginosomabhizinisi nginendlu ngizakhelela ngaphandle ngamandla akwaGodlusunga nazange bangisize ngalutho manje labo bantu siphi isidingo sokuthi nginqanqa abantu ngithi asikwazi ukuthi siba support ama politicians nje bafutha ahlulekile ukuthi asimele umsebenzi ayikho imisebenzi bambalo kabi abantu hayi bonke bambalo kabi abantu abangama politicians abakwazi ukuthi besiza abantu ngendlela eqondile nangeqiniso abaphethe ikhondla mabafanele baqashe udadewethu ufanele beqale belongwane begange nabo webo mawungakwazi njalo uyintombazane engakujwayele lokho uvalelwa ngaphandle uyithola iposition lo nto nje bafowethu ngifuna ukuthi ngiyibeke ingiphatha kabi lo nto leyo kakhulu ngale nje ukuthi sikhulume ngokudlala isengilahlisile ubuholi base South Africa sengilahlekelwe yithemba angisabethemba baholi ngiyanicela namanje ukuthi manivota ake nicabange kahle ngoba manje nandaba yokuvota mina ngisayibona izosisiza ngani ngoba ugcina uvotela abanye abantu abathile abazogcina bona labo bantu behlale nemndeni yabo labangani babo thina sigcina singatholanga lutho yabo nalezo kepha lezo asizidli nalawo ikhaftini esinikezwa mthazana kuma election asitholi lutho noma ngangizonda bafowethu noma ngangithanda ngiyazi ukuthi iqiniso lele ngilikhulumayo leli qiniso ngilikhulumayo lizobanga ukuthi ninginyanye mawunginyanya ke uyanginyanya nje angisuke ngalutho futhi kuwe ngeke ngenze lutho uyohlala nje unginyanya nje kuphela ngeke uzongithinte kuphela yimi ngiyokugqilaza kodwa nje sekudoti namanyala lento esiphila la eSouth Africa hawu kube khona nje abantu silokhu sihlale siseGoli njalo ethembisa kuthiwa kuzokwenzakala ukuthi lutho manje nje sesizowa kuma election nje manje ngo2026 ngizokwenza ngibashaye lapha inkulunkulu lapha kwaGodlusunga ngifule umuntu nje kuthiwa uzokhankasa lapha ngisho bakuthiwa ubani yabo mina nje ngihamba namakhosi manje ngoba nganichazela nje ngifune umuntu kumuntu ozoqamba manga la ekhaya ngofela ukuthi abafana badedele izinja ayisekho la ekhaya ngoba sengasonta kwasheba ngizothi nje badedele izinja makuthiwa kufika abantu abepolitiki bayikhiphile nje kimi bafowethu nina ma politician ngiyanithanda ngingabafowethu kodwa ngalokhu ukuthi nina niphethe izinto nisixhaphaza nixhaphaza ngisha amakhosi nixhaphaza ngisha indlunkulu niphuma niyangena senashaya umthetho into enangazenzi kusekhona umdlokombani wayikhuluma libelinye umdlokombani igama emanenzi udoti wenu nuyeke
manje ke sekusempukulongana kwaMpunzi eHlemeni nalesi silehlele ehlalweni niyasibalela nisincisha yonke into negohlo omkankosi oNdlunkulu akho maphoyisa la egodlweni zeNgonyama alutho awukathi uMdlokombane mangasakhuluma iqiniso ngangihlalelana naye kuze kusi yabona bafutha ngifuna ukuthi ngikhulume namhlanje ngcono ngikhuluma into engiphethe kabi nento engidlayo ngaphakathi ngale South Africa esikuyona ukuthi ninecala nina enisiphethe mawukuthi ingane ifundile ingane ngithathe ufunda ingane ehlele emakhaya ifundi yabo ngithi lelizwe namanje ngilokhu ngikhuleka uNkulunkulu ukuthi lelizwe ngcono lingabuyela emakhosini noma lithathwe laba abantu laba abafana bakithi nje kunabafana bakithi abangamasotsha nje nalo mfana ozalwa umamkhulu nezinye ihlobo zami ezile ngaphandle zingamasotsha yabo mina lelizwe bese ngifuna liphathwe ngamasotsha ngoba vela niwanika imali niyabaxhaphaza ingane igijima nebhama enkulu ingane igadi imncele yonke ziyafa aninandaba nazo yabo nje impela mina ngiyanichazela namanje iswe ngcono livele liphathwe ngamasotsha iswe lapha makungenjalo iswe libuyele emakhosini engcono noma kwenziwe indlela yokuthi kukhethwa abanumzana abathile nabantu abathembekile abangenakho ukungcola kokweba ilokho nje eSouth Africa namhlanje engikudisayo anginandaba ukuthi ngikhuluma into ezofika kanjani kunena into esuka kimi ngaphakathi ukuthi angiphathekile kahle mina ezweni lakithi engilithandayo engihambe ngishopheshe ngolumela yabo angiphathekile kahle ngabantu bakithi njengamanje nje kuyaliwa phesheya kuzokhuphuka udizili kukhuphuka ukudla yabo nale mali lena ephayihola ngomahlalela iyona futhi lena engabe kuvulwa ngamathuba omsebenzi akusetshenzwa umsebenzi ayikho yabo kumbala kwabi esikubonile enikwenzile nakhona bakwenza mase sifanele siyovota yini kahle manje sesivotela ke mangahle ningitshene nje nonke eSouth Africa yini ingqolo ungashintshwa ke olunye uhlelo ukuthi ake sithi masiphakamisa abantu ingqolo kwenziwe ngendlela noma kuphanyiswe izandla kanjwa amahholo noma kuvula istadium qoko indoda ethini imenyezela ngoba nomuntu uthi ukuthoka uyavota ningathi ngithanda lo usubona lona futhi sekuyona futhi osephethe ngoba uphethe imali izwe lakwaZulu futhi alizange liphaphe ngemali ngisho ngekhathi zoshaka imali yayingekho imali ngizokhala nje impela eSouth Africa nabasebenza kuhulumeni abafuthu uzopha imali ayikho ade ngilapha nje Westville uzopha imali ayikho eWestville elonga obaba lapha kuthiwa baholi othisha mawuthi uthi ngqulutho abantu ngabe namaphoyisa ke nje uzopha imali ayikho ayiswa lithathwe ngamasotsha ngcono noma lungana umkhuzo wamasotsha kube ntwana kube indoda bengizothatha amamezele kuleli fika isikhathela hayi asikhathela impela noma lelizwe livele simemeze thaka uphatha amasotsha lendoda yangaphethe kwethu impela sikhathele manje hayi cha ingane kwethu ngibonge kakhulu nje bengedluliswa nje ukuhlukumezeka kwami ngendlela into eziningi ezenzekayo ezweni sakithi sakhile izinto ade ingenzeki ngisho kusekhona ingonyama bengenzeki kusekhona umntwana waphinda ngene bengenzeki nokungebani usukubona nje kuyikhukhumeza hawu sekwenze njani hawu nanku abantu besithela ngeintuli sukani impela akenzama ukulungisa ngoba iZulu sithi lithatha usemsamo limbeke kuphi emnyango akenzame nonke baholi eniphethe lelizwe kenzama ukuhlala phansi nazo sesinibonile sinibhekile ngoba abantu bakithi abamnyama yibona nibacindezelayo nina futhi abantu bakithi abamnyama nina nifuna ukubuyisela abelungu ukuthi bephinde besixhaphaze ngoba baxhaphaze omkhulu ngoba nisendayise ngathi sengiyibokile lento sendayise ngathi hawu ngeke ukuthi abantu abangaka eSouth Africa uzothiwa abasebenzi kulokhu kuthiwa ngivula imisebenzi ngabe abantu abawu5 million uyasebenza nje wena uthi omkhulu angisebenzi bukwanje ngingamkite kade uyoCape Town amaqala apha amnyama ngathi uhamba etili awusebenzi angithi uvotile angavota mkhulu pho uphi umsebenzi uyile esikoleni angithi yebo angithi yabona lento ilimaza ngisho ingane ukuthi ingane mawuthi ayize esikoleni zithobani sebafunda bahlele emakhaya yikho ngithi mina enganeni ayifundi ingane isikhathi salabo abantu abahlukumezayo sizophela nje noma yini ngoba izogqilaza lento bangifuni ukunikothisa siqalile vele ayivala mfana ngicasukile ngizongivakashela kwabhuti uzokwenza ngizenganyanya manje leliso ngithanda kabi leliso la ngithi ayivala sengizongacasuki